Nina bakambomboshe omnyama nazi indaba ze1KZNTVN ufundele uphilano kaCebekhulu okamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Amanazaretha avakashele umsholozi. Bavelile abasolwa ngawezibhelu kanti indida kushona umfundi esikoleni. Siyanemukela kwindaba ze1KZNTV. Lo bekade ngumengameli wezwe uJacob Uzuma usenxusa ukuba kakhulekiswe njengoba ebhekene nezinkinga okuhlanganisa necala elingapheli. Ekhuluma kumhlangano webandla laManazaretha Uzuma uveze uthi akekho umuntu osekwabhekana necala eselidonse iminyaka emingaka lingapheli. Inkosi yaManazaretha ohlangothweni lasebuhleni unyazi lwezulu ibivakashele emzini wakwaDakwaDunusa eNkandla emva kokumenywa uncamalala. Uphenduke wabamhlophe qhwa umuzi kalo wayengumengameli wakuleli uJacob Zuma kwaDakwaDunusa eNkandla njengoba bekutheleka inkosi yaManazaretha sebuhleni ukuzosingatha umkhuleko. Njengenjwayelo amalunga aleli bandla bephume ngobuningi bawo ukuzothamela lo mhlangano obuhambisana nokukhulekelwa kwalo wengumengameli wakuleli uJacob Zuma njengoba ebhekene namacala okusolwa ngokukhwabanisa. UZuma uqale ngokwamukela unyazi ngokunyathela emagcekeni omuzi oyisemkhulu kwaDakwaDunusa eNkandla. Ngiyafisa ke ngoba nanku sengiyayibona ngibhekise kuyo ngqo ukuthi ngiyakwemukela baba Nkosi yaManazaretha kulomzi kaBaba nasesifundeni samancamalala. Ngimukela nabufundisi bonke abahamba kanye nenkosi yaManazaretha kanye namakhosi akuleli bandla ahamba nenkosi yaManazaretha. Ngimukele wonke umuntu ola, omama nobaba nabantwana bonke abathathelele ithuba ukuthi bazoba kanye nathi kulomzi kaBaba namhlanje. Nkosi yaManazaretha kanye nomzi wonke waManazaretha. Lokhu inkosi ekwenzela emzini kaBaba namhlanje kuyinto esimanga. Kuyinto engajwayelekile, kuyinto esho lukhulu esizweni esisakheleyo. Ubuholi bukaKhongolo sesifundazweni kwaZulu-Natal nabo bebiyingxenye lomkhuleko njengoba usihlalo uSiboniso Duma ebonakale kanye nesekela lakhe uNomagugu Simelane bebonakale bezokweseka uZuma. Ekhuluma uZuma kulomhlangano uqale ngokucela ukuba khulekiswe njengoba ebhekene nezinkinga okuhlanganisa necala elingapheli nathi kuyaqala ukuthi kube khona umuntu ohamba icala iminyaka engaphezulu kwama-20 kodwa lingapheli. Kanti kuzokhumuleka ukuthi uZuma uke waboshwa ngonyaka odlule ngokungawushaya indivu umyalelo wenkantolo yomthethosisekela wabuye wadedelwa ngoshwele. Nkosi yaManazaretha ikakhulukazi ngoba ngibhekene nezinkinga ezimpica badala. Akekho umuntu lapha osake waba necala elilodwa kuze kuhlangana ama-20 eminyaka lingapheli. Kuthiwe liyaphela kodwa lingapheli. Akekho umuntu omuhle ngenhliziyo nonothando kodwa ungcolisa igama lakhe iminyaka ngeminyaka, imsakazo ikhulume ngayo, imethuka ithunyiwe abathile bakhuluma izinto okungekho nobufakazi obuncane nje obutholakalayo. Ngibona ke ngalokho ukuthi inkosi ihlale yabona ukuthi nanga umuntu kaJehova okudlalwa ngaye. Ake ngihambe ngiyokhuleka emzini kaBaba wakhe. Nginethemba ukuthi
lo mkhuleko uzokwenza lukhulu. Ikakhulukazi ke ngoba sonke thina sila kwaZulu Natal noma ngabe sikholwa kwamanye amasonto ahlukahlukene kodwa siyalihlonipha leli sonto liyisonto lethu. Ngoba isonto elakhelwa phezulu kwemiqathango yokuzama kuvikela nokukhulula umuntu omnyama. Okwamanje ukwemukela inkosi emzini kaBaba. Ngiyemukela ngezandla ezimhlophe. Ngiyemukela ngenhliziyo ehlambekile. Kimina lokhu ngiyengizazi noma ngimaphi ukuthi ngiyingane ya yonke into enzeka kulesifundazwe njengengane yakho njengomunye wabantu bakho. Angethemba ukuthi lo mthandazo namhlanje obaluleke kangaka kodwa inkosi yothi noma isikwayo uma ilala noma ivuka ikhumbula ukuthi ikhona lensizwa eyalwela inkululeko ukukhulula umuntu omnyama. Sengibathandazele bonke kodwa ngiyithandazele ukuthi uNkulunkulu ayinika amandla ukuthi iphumelele kupheleke nezigigaba lezi ezinkakileyo. Ngiyathemba zizobaleka namhlanje. Zobaleka ishone ngale kwentunjambili. Uzuma eqeda ukubonana nonyazi lwezulu ubese giye ekhombisa injabulo nokwamukela unyazi emagcekeni akwakhe. Ingoma nomgido ezinye zezinto ebezihamba phambili kulomhlangano. Unyazi lwezulu ngenkathi ixoxa nomsholozi emva kwesicelo sakhe sokukhulekelwa lube solimbusisa ukuba ziphele zonke izinkinga abhekene nazo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNkandla. Bavelile namuhla enkantolo kaMantshi yaseThekwini kwaZulu Natal abasolwa abangama-61 ngamacala okugqugquzela udlame nokwaholela kwizenzo zokuzitapela ezitolo unyakenye. Laba abasolwa bekulindele ukuba baqinisekise abameli babo nokuveza ukuthi ngakuba bayavuma yini lamacala kababekwe wona kepha lokhu kubese kuphenduka impikiswano njengoba abameli babasolwa ke begxeke enkantolo ngokubopha abasolwa ngaphandle kokuba nobufakazi obuqanda ikhanda. Lokhu kuze ngemuva kokuba inkantolo iveze ukuthi ifuna leli cala lihlehlisele unyaka ozayo. Kungenzeka babekwe necala lokuvukela umbuso abasolwa abangama-61 ababoshelwe ukuphehla udlame emphakathini olwaholela ekuyitapeleni. Lokhu kuvele ngesikhathi labasolwa bevele ukuqala ndawonye enkantolo yeMantshi eThekwini. What we have placed at the inception of this application is that we intend on bringing or charging the accused with a charge in terms of the protection of constitutional democracy against terrorists and related activities. And that charge can only be preferred against the accused once these further investigations has been completed. Because once investigations are completed, we then use the information that we have and compile a memorandum and direct it and ask the National Director of Public Prosecutions for authority to charge them in terms of those charges. So the charges that the accused are currently facing on the charge sheet stands, and they will stand. Kuphoqe ukuba imndeni nezihlobo kanye ke nabanye beyindaba baqinqe ngaphandle kwegumbi obekuhleli kulo leli cala kwazise ubuningi babasolwa kanye nabameli babo abebebalelwa ngaphezulu kwe10. Kuzokhumbuleka ukuthi labasolwa baboshwa ezifundazweni ezahlukene okuyiGauteng, iKwaZulu Natal, iNorth West, iFree State, iNorthern Cape kanye ke naseWestern Cape. Kube umzukuzuku ngesikhathi abameli kanye nabashushisi bephikisana ngokuthi ke kumele leli cala lihlehle. Inkantolo ithi ke lokhu kungenxa yobufakazi obusha ababuthole komakhala ekhukhwini babasolwa okuyizingxoxo enkundleni yezokuxhumana uWhatsApp kwigroup ebizwa ke iFree Uzuma coordinators. The accused were only arrested around July and August. Prior to that, investigations were being done. And then once those people were arrested, that was the only time that we were able to access their cell phones. Prior to that, we didn't have that. So on their arrest, we then took their cell phones.
data, and the prosecutor said there's about hundreds of thousands of pages of WhatsApp messages that have been downloaded. So now, obviously, that information has to be dissected, it has to be studied, and as she had rightfully said in court, because the purpose will be to see where the messages were sent from, where they were sent to, who they were sent to. So that is just the start of it. Hence, the magistrate even concurred with the state that with the state that it's a very complex matter that needs to be very in-depth looked at. Kuzokhumbuleka ukuthi ngonyaka owedlule ngenyanga uNtulikazi abantu bavuka umbhejazane bayitapela ezitolo ngemuva kokuboshwa kwabengumengameli wakuleli uJacob Zuma. Abashushisi bathi-ke bayimisele ngokuluqulela enkantolo enkulu leli cala. The state proved that the charges were indeed constitutional and you know, they are valid, the charges that were put against the accused. Having discussed all of that there, the matter was then postponed. The magistrate granted the postponement to 12th of May 2023, where the state will be given more time for further investigations. Indabeni KZNTV, kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Owesilisa wasotho ngathi uMthokozisi Khoza uthi ufuna impendulo ngesigameko sokushona kumntwana wakhe emagcekeni esikole ke sikuyona le ndawo iSensfield Primary School. Umkhathini uthi wafonela esikoleni watshela ukuthi ingane yakhe yagula kodwa ifici ishonile kanti ke nombiko wokuhlolwa kwesidumbu waveza ukuthi ingane yakhe ishone ngenxa yenxeba elijulile ebelisekhanda. Uthabiso Mazibuko owayenza ugrade 7 kusona lesi sikole kubikwa ukuthi washona esikoleni njengoba umzali wakhe athi wathola ucingo olalumbizele esikoleni lumveza ukuthi kukhona okuphuthumayo nokuyila afica khona indodana yakhe isehhovisi likathishanhloko ilimele kambe ekhanda isishonile. Mangibuza ku principal wesikole uMr Singh ukuthi kwenzakaleni enganeni wangitshela ukuthi ingane ibigula. Kodwa ingane ayingakhombisi ukugula ekseni kade ihambe endlini. Emva kwesikhathi kwase kufika enye ingane abafunda nayo encane ekuyona yafika ngitshela ukuthi lento abayisho kumina ukuthi umntwana uyagula bengagula umntwana walimala egroundini. No anto osebenza khona esikoleni wafika wangitshela into efanayo okungangokuthi naye sebaze bamxosha esikoleni. Wangitshela ukuthi uprincipal wambizele office wambhalisa istatement ukuthi makufika amaphoyisa kumele athina ngasho ukuthi ingane yalimana. Uthi kusukela ngoMay wacela usizo ngoba kanelisekile ngendlela achazelwa ngayo ngendodana yakhe. With death certificates sathola ukuthi kwakuyi unnatural death. Ngase ngimbuza kudokotela ukuthi uma kuyi unnatural death angisa kusho ukuthi umuntu usuke eshone ngokugula. Kusuke kuyingozi. Wathi dokotela njalo asakutholile usathola ukuthi umntwana walimala ekhanda. Mina engifuna ukuthi ngikwazi ukuthi yisiphi lesizathu esamenza ukuthi athi akufihle ukuthi ingane kwenzekeni kuyona ngempela. Echaza uKhoza uthi kumkhathaza kakhulu ungaxhumana okukhona phakathi kwakhe nomseshi wecala njengoba ethi kuzokuba uyena osihlupha ngaye alukho ulwazi amnikeza lona mayelana nophenyo. Asixhumana inhlobo nje kuze kube yimina engihluphayo ngize ngihambe ngeoffice lakhe kwesinye isikhathi ngingamfici ngisho ngimfonela ngimthole efonini. Mina ngikusolayo la bona sebezama ukuyikhava ngoba manje ingane abayinakanga sebetsheliwe ukuthi limele njengoba babe nomcimbi. Ngingazi noma babedakiwe noma kwakunjani kodwa nje khona lokho abakufihlayo bona. Umnyango wezemfundo uthi baluzwile udaba kepha basazolilandelela. Amaphoyisa athi uphenyo luyaqhubeka kodwa lukhona udaba abaluthola ngomfundo ukuthi washonela esikoleni nguDebogosibisi ngisothongathi. Ake siye ezitolo mbukele siyabuya nezinye zendaba zethu. Mina bendlove namandla sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo izona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Amanazaretha avakashele umsholozi. Bavelile abasolwa ngawezibhelu kanti indida kushona umfundi esikoleni.
Imiyaka kamasipala umzumbu ogwini oseningizimu KwaZulu-Natal obongani nyuswa uthi abantu abangafeli ngaphakathi uma ngabe bethola ukuhlukumezeka kodwa mababike emaphoyiseni ukuze umthetho uzodlala indima yawo kubahlukumezi. Ukusho lo ngesikhathi kumphakathi wakwa-ANGEZIBHELU.1KZNTVNEWS ogwini oseningizimu nelesifundazwe uhlangene ukubhunga ngendlela engasetshenziswa kukunqanda isihlava sokuhlukumeza esibonakala sidlondlomala mawana kuhlokomlilo wequbula kule ndawo. Indawo yaseMthwalume ihlezi sematheni ngezigameko zokubulawa kwabantu besifazane nokuyisihlava esibonakala sikhula ngesivinini. Imeya kamasipala uMzumbe ithi abantu abangafeli ngaphakathi uma behlukunyezwa kodwa babike emaphoyiseni ukuze bathole usizo. Ubese egxeka isenzo sokuhlukumeza esibonakala sikhula kule ndawo. Lokhu kusho ngesikhathi benombuthano wokuqwashisa ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Umthetho ngeke bakwazi bayilisebenza udaba liye phambili ngaphandle kwami mina umuntu engisuke ngihlukunyeziwe ukuthi ngivele phambili. Siyagcizelela ke kubona abazithola besimini sifana leso ukuthi abavula amacala baye police station ukuze baboshwe laba benza ukubi. Ngokufanayo siyacela ukuthi laba abazithola befisa ukwenza ukubi ngoba phela kukhona laba bebehlela abafathenza ukubi abahlukane nje into efana leyo ukwenza okubi komunye umuntu akubona isibusiso sithola uNkulunkulu kunaloko usuke uyibuyisele emuva impilo yakho. Undunankulu wesizwe sakwaZama kwaQoloqolo uthi into ebhebhezela izenzo ezibhedayo ukuthi abazali benze izinto ezingalungile phambi kwezingane. Inhlonipho ke ibalulekile kuthina kwaZulu. Uma ngithi inhlonipho ibalulekile kuthina kwaZulu. Ngizokhuluma njengokuthi ubaba ekhaya akumelanga ukuthi enze ukungalungiswa phambi komntwana ekhaya. Uma nje like ezobhema ugwayi kufanele angabhemeli phambi kwengane noma ezophuza utshwala engaphuzeli phambi kwengane. Noma bexabana bangaxabaneli phambi kwengane ngoba izingane ziyithatha njengoba injalo kakhulukazi umqondo wengane uyithatha kalula into. Thina abazali kufanele sisiqoqe sikusebenzisa ubuKristu sibusebenzisa ubuZulu. UmZulu uyayiqhenya uyazigqaja umZulu ngobuzulu bakhe. Oyishoshovu esilela abantu besifazane eMthwalume uthi ngokwakhe ezinye izinto ezibhebhezela ukubulawa kwabantu besifazane ukuthi bavele basula amacala uma behlukumezekile. Kanti futhi bayayidinga incazelo kumnyango wezobulungiswa ngokuthi kungani kuvele kudedela umuntu owumbulali. Enye into edala iGBV bengaka thina sibantu besifazane eqobo lwethu asikho honest ngoba sizongenelela thina sima organization uthothi umuntu sihambe ngalofika walisula icala. So iyona yezinto ezenzwa ukuthi iGBV ngathi iyaqhubeka iyandi kakhulukazi la eMthwalume. Siyawucela no justice ufike uzositshela ukuthi umuntu usuke ekhishwa kanjani ebulela umuntu wesifazane. Siyawucela ukuthi ujustice ube khona nawe uzosichazela ungaba amaphoyisa kuphela ngoba amaphoyisa ayamthatha umuntu ayombopha. Umuntu okhipha umuntu ujustice. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisemzumbe. Uhlaka olulekelela amaphoyisa ukulwisana nobugebengu elokishini eNandi eThekwini KwaZulu-Natal lusola amaphoyisa kule ndawo ngokuzithela ngabanda lungalulekeleli emzameni oluyenzayo uqinisekisa ukuqeda inyanga ezenzo zobugebengu kule ndawo. Lolu uhlaka lusho kanjena enkulumeni olube nawo neziko lezindaba kulandela loba kule ndawo yaseNandi iphinde yaphuma phambili ukuhluku lwamalokisha ahamba phambili ngamacala kokubulala nokudlongulwa ngokwezibalo zobugebengu ezisanda nakumenyezelwa ngumnyango wamaphoyisa kuzwelonke. Uhlaka lwezokuphepha emphakathini olubambisene namaphoyisa ukuqeda ubugebengu endaweni yaseNanda lukhathazekile ngokuthi kuphinde kubalwe leli lokishi njengamanye alawo awahola onke kuleli ngobugebengu. Usihlalo walolu hlaka uthi ke uphiko lwamaphoyisa kufanele ke luyinuke amakhwapha ngalokhu njengoba ke luyiqhilanisa nemizamo yabo yokulwisana nobugebengu kule ndawo. Isikhathi esiningi abantu ababanjwa ngasinkunzi ingasikhathi sebedakiwe iphuma emathaveni. Abesifazane bayareshwa lapho bayanqunywa abesilisa ileso sikhathi esimbi kakhulu. Sisimakile ke leso sikhathi manje ukuthi zama ukuthi abantu siba escort sibayise emakhaya. Siphinde futhi abantu mabevele emsebenzini sibahlangabeze sibayise emakhaya. Kodwa nje la isisele khona ke manje amaphoyisa angaza ahamba ngonyawo lenwabo ayayidistance kulento esizenzayo. Asazi noma ithina njenge CPF esilekelela bona noma ibona abalekelela thina yini ngoba manje na
njoba thina njalo makolesihlanu siyaqala sipatrol napartners ukusipatrol kodwa bona abayinikeza chance ukuthi bazokwazi ukuthi babonise ukuthi lento esenza bayayisupporta ngoba yenza negama labo libe lihle le nto ngifisa ukukhuluma iqiniso ukuthi isasiphatha kabi senziwa amaphoyisa otherwise nje imizamo esenzayo kona siyacabanga sona o later kuzoba ngcono kodwa nje kusekhona lawo ma here and there akhona uhlawuthini lomphakathi angakayi understand namanye amaphoyisa angakayi understand noma angenandaba nawo at all. Kuzokhumuleka ukuthi kakugona okokuqala leli lokishi lithola lo mphumela kanti phakathi kwezinto ezivela njengenomthelela kulokhu ubuningi beyindawo zokucima ukoma engahlelekile ukungabibikho kwamaphoyisa enele kanye ke nezidakamizwa ziningi izidakamizwa ngaphakathi okubhlungu okuvele kungizwisa ubhlungu engingeke ngize ngikufihle ukokuthi kubuye kuthusa ukuthi kwawona amaphoyisa ukuthola ukuthi nawo amdibi kulezi zinto uthi ubika ukuthi kwenzeka ukuthi uthola ukuthi indaba ivele iphelele emoyeni yingakho mhlambe ezinye izinto angazi ukuthi uhulumeni angasiza kephi noma umphathi kulabantu bamaphoyisa ukuthi mhlambe bona bangalekelela kephi ngoba igebhe inkulu phakathi kwamaphoyisa nomphakathi ngoba abantu abasawethemba amaphoyisa ngoba nabo bavele bathi ngeke usitshele ngalabo bantu ngoba kwayibona bayigebengu kwayibona ibona abajike baye kulabo abantu abadayisisa laba bantu othola ukuthi kuneshare abayithola even kulento ezotshwala ngeke amathaveni aphele nama-shipping ngeke azaphele ngoba bafika beyo-collect imali abafiki bona beyobopha bafika bena beyo-collect imali even kubantu abasuke bedayisa insango bafika bona babangenela mhlawumbe ngo-12 ebusuku ngalezo yikhathi bayo-collect imali phambilini laba baveza ke ukuthi izidakamizwa zidla lubi nendlela osekwakhiwe ngayo kule ndawo kwenza ke amaphoyisa ahluleke ukungena kwezinye indawo nokulapho ke kwanda khona ubugebengu kanti uphewa usike bakhathazekile njengoba bengaliboni uhlelo olucacile likangqongqoshe wamaphoyisa oligxile ngqo kulezi indawo ebekwe njengehamba phambili ngobugebengu kwazise lokho kusho ukuthi ikhona inkinga uthi ke udaba lokuba khona kwesiteshi samaphoyisa esodwa kwenza ke izigebengu zichanasele wonke lama satellite akasebenze up to satisfaction for umphakathi okuqala uzofela ukuthi amaphoyisa mhlambe lilodwa noma mabili and indlela asebenzela kuyona i-unsafe for wona amaphoyisa aqobo lawo ngoba uthola ukuthi amaphoyisa mabili mhlamba wesifazane ebusuku unga-expect abantu besifazane bebusuku bangawazi ukuthi basize icrime endaweni abasebenza kuyona that is impossible siyayisho ukuthi kwampilo yamaphoyisa ayikho safety kulama satellite akhona emhlanganweni sibe nawo last month basitshelile ukuthi le yasemawuthi isizobuya iguquleke manje ibe isiteshi esimele nesicabanga ukuthi ke isizoba nama cells ibe nama vans akhona nesicabanga ukuthi ngoba iyona i-contributing area emawuthi kwicrime yasenanda mhlawumbe uqala umehluko ube khona mase ukuthi le nto abayishilo sebe-approvile ukuthi izoba isiteshi esimele kuzoqala kube khona umehluko omkhulu kade sekuneminyaka engaphezulu mhlawumbe ka-10 sicela ukuthi le siteshi ngoba i-population yakhona inkulu ugebengu wakhona bukhulu and uma sekuqhama ngasesayidini kahulumeni amaphoyisa amancane amaveni awekho at all abazama ukuthi benze ukuthi ikwazi ukuthi iyimele ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona mbubu ngisethekwini. Kulindele ukuba kupheleke inyanga ezayo sewehlile umthwalo okuphazamiseka kokuhlinzeka kagesi ongahlelelwe edolobheni laseRichards Bay nasendaweni ezakheleke eyisenyakatho nelikaMthaniya. Lokhu kudalelwe imeya lomasipala uXolani Ngwezi ngenkathi emukela ke sigcina kusabalalisa ugesi phecelezi transformer kwisiphehli mandla iHercules esikuleli idolobhe lasenyakatho nelikaMthaniya. Lesi sigcina kusabalalisa ugesi phecelezi transformer singesinye sezinkulukazi nesingesesibili ke sesithengwe lo masipala umhlathuze kulonyaka kulandela ukusha kwaso nyakenye. Kanti lesi sizohlinzeka ngogesi ke edolobheni laseRichards Bay nendawo eziseduzane siphinde futhi ke sisize nasekwehliseni umthamo omkhulu wokunqamuka kagesi okungahleliwe. Ezinyangeni ezedlule cishe ezu-12 abantu banothisile ukuthi endaweni yala eRichards Bay kakhulukazi nendawo ezakhelene nayo bezinayo into yokuthi kuhamba ugesi ngisho kungesona isikhathi se-load shedding. Lokho bekudalwa ukuthi ama-transformers ethu la abengamile kahle umthamo obudinga kagesi mningi kakhulu thina besikwazi ukuprovide umthamo omncane. So ke lokho ke ngibona ukuthi kuzosilekelela kakhulu and umsebenzi uyaqhubeka isi-instaliwe i-transformer sekusele nje ukuthi baxhume intambo lapha nalapha bakwazi ukuyitesta. Kulindele ukuba ke ngenyanga ezayo sibe sesiqala sesisebenza. Izokwenza ukuthi umnotho wethu ikakhulukazi
kule ndawo eSerichards Bay ngoba siyazi ukuthi ine-economic activity eningi kakhulu izokwenza ukuthi umnotho ube stable, indaba zama-power outages zithi ukuncipha, and then siyobeke sesithatha enye yama-transformers ethu futhi i-backup siyiyise kwenye futhi i-substation ethu ebizwa nge-Scorpio siyoyifaka khona ukuthi nakhona ikwazi ukuthi i-operate kahle indawo ikakhulukazi engale ngase-port noma kumbe ngase-Transnet. Umsebenzi ngelo esizibekele wona njengobuholi obukhona ukuthi sifuna ukuqinisekisa ukuthi ingqalasizinda yethu kagesi, amanzi, izinto nje lezi eyi-basic, imigwaqo ikwazi ukuthi ibe sesimeni ukuze sikwazi ukuthi sihehe abatshali imali futhi sigcine amabhizinisi ekhona endaweni ethokozile ngama-services ukuze umnotho wethu uzokwazi ukukhula, uqala umnotho, uqasha abantu abaningi kakhulu. Nathi njengomasipala sikwazi ukuthi sizuze inzuzo. Ngokusho kwalo masipala usebenzisa imali cishe ebalelwa ezigidini ezingama-20 20 million rands ukuthenga lesi siphehlimandla. Ake siphinde silishelele itolo siyabuya futhi mbukeli nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo ke zona ihlokwana zethu esithi izo ezihamba phambili namuhla. Amanazaretha avakashele umsholozi. Bavelile abasolwa ngawezibhelu kanti indida kushona umfundi esikoleni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu 17.08 cents uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe ngo20.49 kupondo waseBrithani, libe ngo17.71 cents ku-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide yona ime $1,754.29 ounce, kuthi intengo engahluziwe ube ngo$83.03 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlalo ngokudabuka ezweni laseZimbabwe ukuthi kwasha Mahatsha osanda nakuphuma phambili ecaleni lokuzama ukubulala ucela ukunikwa ithuba lesibili ebholeni. Lo mdlali inkontileka yakhe neSuperSport United iphele ngoNhlangulana uJuni kulonyaka, kanti phela nje ubesamisiwe kuleli qembu esanda nakuhamba icala lokuzama ukubulala indodana yakhe eneminyaka emine. Lo mdlali uthi ke ukhulekela ukuthi ongenana nikezwe ithuba lesibili kube khona iqembu limsayinisayo njengoba ethi ibhola lisenhliziyweni yakhe kwazise futhi ilona aphila ngalo aphinde ondle ngalo umndeni wakhe. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amampondo ayisabo kuyehlela ziyagoqa wesiyiphaka namuhla nakanjani ahlangane ngokuzayo.